Uma kukhulunywa ngokulungisa umatric wakho, i-Exemption Matric Center iyokuphela esaqinqeleza phambili ngothisha beqophela abangama-specialists kuyifunda abayifundisayo. Iyokuphela ekunikeza izincwadi zokufunda zamahhala, ikuhlalele ney'ndawo zokuhlala kwezinye zazo okuphinde kudliwe. Iyokuphela ekusiza ngoku-aplayela ema-university kanjalo nama-NSFAS. Iyokuphela ekunikeza ama-classes e-learners license amahhala, iney'nkulumo ezakhayo ney'khuthazayo. Iyokuphela ebuye ikhuthaza abafundi bayo kwezemidlalo kanjalo nezikaqeda isizulu. Lalela, i-Exemption Matric Center yiyo nje kuphela. Ngakho-ke ngaphambi kokuba urejiste babuze ukuthi ngabe bayiyo yini i-Exemption Matric Center. Uma bethi cha, usithumelele WhatsApp wegama lakho nonyaka wakho ka-matric ku-081 3966772. Uphuthumeke ngoba njengoba kuyiyo kuphela nje iyashesha ukugcwala. Sikhona eThekwini eBridge City, ePinetown e-Edgewood, Ongoye kanjalo naseNewcastle eMadadeni. Khumbula inombolo 081 3966772. I-Exemption Matric Center iyokuphela.